Kanti ke lolu hlelo ulwethulela ngezilokotho ezinhle umkhandlu weTheku masisukume sakhe iTheku ngaso sonke isikhathi umlalelo Khoze FM njengenjwayelo uma kuLwesibili siye sibe sesamukela osuke ezokhulumela ke umkhandlu weTheku babumeya weTheku Councillor Cyril Xaba ukuze sizozwa nje nangeinhlelo zentuthuko ezisuke ibhekene kakhulukazi neTheku ngiyazi ukuthi futhi isikhathi sama holiday kuningi kakhulu umkhandlu obhekene nakho sikubingelele nonkosi emsakazweni uKhoze FM. Shandi ngicela ukubingelela wena Shage ngibingelele noShandi nabaleleli bonke boKhoze FM namhlanje kusemsaba ngoba nami ke. Nonkosi ake siqale nje ngazi indaba ezimnandi njengoba nama holiday kaDisember vela aqalile manje siyabona ngisho ema-airport ngako eseyindaweni zasema-rank emabhasini kanjalo nako toll gate siyabonga wonke abantu imithwalo ibheke eThekwini siyeza ukuthi wonke amabhishi okubhukuda avuliwe manje eThekwini ungaqinisakisa yini ngempela lokho noma yinzwa bethi nje. Shenge uzokhumbula mfethu ngo-2022 ikhukhula umonakalo ezawudala lapha eThekwini zathuthulela emabhishi imfucuza ungcola akwangcolisa amabhishi ethu angibeke-ke manje ukuthi konke lokho sekuwumlandu uzokhumbula ngonyaka odlule besebenza wonke amabhishi ethu lawa okubuda awu-23 sonke awu-21 besebenza namanje ke angibike ukuthi kuseme kanjalo wonke lamabhishi awu-23 manje asasebenza lokho kukhombisa ke ngokusobala ukusebenza kokukhandla kwabasebenzi bethu ukukhuculula baphinde balungise nenqalasizinda yethu lapha eThekwini amathimba wonke ethu aphumile azoqapha aphumile uqikelela ukuthi abantu bakithi endaweni abazobe kuzona baphathe kahle and kanye nezindawo ke nje zokuvakasha nezokungcebeleka ihlele ngendlela ekuyona sithi sidingela abantu abalingelwa la ku-1.3 million abazobe beze eThekwini abafikile nje ukuzojabula kodwa batshala imali kuvuleka namathuba emisebenzi siyabonga kakhulu. Hayi uma sesike samaningi futhi uthola ukuthi la sivakashele khona ezihlobeni zethu sisuke sesiyageza siyaphuza senza konke kepha futhi ke silokhu siqinisekisile njalo thina abaseThekwini ukubatshela ukuthi amanzi siyawahlonipha kakhulu eThekwini asiwaxhaphazi noma kanjani ngicabanga ukuthi omunye umlayezo nje nizobe nigijima nawo kakhulu loyo ukuthi uma sesifikile amanzi singenzi nje noma kanjani ngoba siwagade kakhulu amanzi eThekwini ezinye indaba futhi ezimnandi ezisathinta wona amanzi isiphehlimaza saseNtuzuma sizwile ngasithi iwater pump station eyalinyazwa umlilo ngonyaka ka2023 senithe ukuphothula ukusilungisa ingabe lokhu kuzoba namuphi nje umthelele eindaweni zalabo kade behlushwa kakhulu amazi abahlala ke endaweni yasenyakatho. Shenge mfethu nawe Shandu leya pump station yaseNtuzuma yasifakela ingcindezi ongakazi uyibone njoba yasha nje ngo-2023 angisho ke ukuthi siyilungisile lo pump station saphinda futhi sayi-upgrade senze ukuthi ikwazi ukuphakela ke indawo bekade ingakwazi ukuziphakela ngaphambilini. Ukhumbula ukuthi ngonyaka odlule bengivakashele ngoyibona umsebenzi osuwenziwe sengareporta ke manje ngibekela umphakathi ukuthi sesiqalile ke indawo eningi bengawathola amanzi lapha ukuthi izowathola amanzi and kuyangijabulisa ke ukuthi lo msebenzi ube inkulu impumelelo ngizobe nje ngoyivula le pump station esikhathini esingenganani cishe insukwini isidla imali la ku-54 million rand and sesingababikela ke nje abantu ukuthi amanzi asekhona sinxusa umphakathi wasezimangweni enhlongwane eNewtown A no B no C neNtuzuma F no G nakwaBesta ukuthi basigadeleke abantu ukuthi bangayicekeli phansi ingqalazinda yethu ngoba ingqalazinda kuyona yethu sisimrosa kodwa siyakha njengohulumeni sinikeze umphakathi ngoba vese isiza umphakathi. Siyabonga kakhulu babumeya ngokusicacisela futhi nalapho sivumelekile ukuthi singabika nanoma inini mhlawumbe masibona nali ipipe lamanzi osikhathi sokhisimuzi kuyaphithisa seliqhumile singabika noma izikhathi zonke.
kunjalo mfethu basebenzise nje lama social platforms ethu siwacreateile ngoba kwenza ukuthi amanzi afike endaweni eningi ngoba makuphuma amanzi la ukhona Mroza shuthi lo ngaphambili noma bangaphambili kwakho bazoba nenkinga ukuthola amanzi ngokubambisana nje kwenza ukuthi lamanzi esinawo siwazi kwaphuza sonke ngokwenele. Sesivala bameya izolo umkhandlu uqala uhlelo lokuvuselelwa kwama-license amabhizinisi ukuthi asebenze ngendlela esemthethweni. Siyafisa ukuthi usichazele ukuthi lolu hlelo luzohamba kanjani. Mfethu uzokhumbula ukuthi siyavuselela njalo ama-license amabhizinisi ethu kuzoqala ke njoba ku-1 December koze kube umhla ka-31 January ngonyaka ozayo. Sibanikeza ke isikhashana esenele abantu ukuthi baqale ukuzilungisa and bathola ama-license okuzobeke sokuthi ke uma ungayilungiselelanga wena i-license yakho ngaleso sikhathi leso sekudlulile umhla ka-31 31 January uyobe usuhweba njengomuntu uyosebenza njengomuntu ohweba ngokungekho emthethweni. Asifise ukuthi abantu basithole kuleyo nkinga simusa bonke abantu ukuthi baze phambili bavuselele and ngoba ungakwenzanga lokho sothatha inyathelo ungakwazi ukuthi ubheke ke la kwi-portal yethu ye-business license mafuna imininingwane www.durban.gov.za noma ke abantu bakithi bavashele ama-offices la kukhulunywa khona ngama-business license ukuze bathole ke imilayezo kanye neminye ke imininingwane imali nokuvuselwa kwama-license yamabhizinisi akho. Sesivala bameya sikhumbuze ngohlelo lokwesulwa kwezikweletu ngo-50%. Mfowethu uzokhumbula ukuthi lolu hlelo lu-on luqale ngokuqala kwaNovember loze liphele ngomhla ka-31 kuJanuary is 3 months. Ukhokha u-50% wakho and umasipala susele omunye ke u-50% and kuzothi ke le mali esikweleta yona kusukela ngoFebruary kulonyaka kuze kube uJune usungabonisana nomasipala uzoyikhokha nini ngesikhathi esingakanani kodwa sonke isikweletu obukade unaso noma ngabe singakanani and kuze kube umhla ka-31 kuJanuary kulonyaka 50% wakho no 50% yamasipala then from February ke kuzothi ke ngoJune imbonisane kuzothi ke kusola ngoJuly ke sengikhokha ngendlela ke ebejwayele ukuthi kukhokhe ngayo and so ubonisana nokubambisana nomphakathi obekade usosizini ushawe izikhukhula washawa udlame sabanalo ngomhla kaJuly 2021 kwaba ne-COVID. Sithi adlule sibonisana ukudlula kuleso sikhathi esiqala isikhathi esisha abantu bakhokhele amanzi bakhokhele ugesi bakhokhele ama-rates ngoba ile mali esisebenzisayo ukuthuthukisa idolobha lethu sihlanze libe lihle silule infrastructure abantu abangathola amanzi abangawuthola ugesi bagcine sebekuthola lawo ama-services nabo. Nonkosi siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Siyabonga kakhulu Shonke. Kanti ke lolu hlelo ubulethulelwa ngezilokotho ezinhle umkhandlu weTheku Masisukume sakhe iTheku.